Alright, lelaba kasha la kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi la kufinyelela khona umabona kude wenu iBlaqlife TV igama lohlelo ke Izimpande Zama-Africa. Igama lami King Sicake sisha imponyela mfoka amancisa kancane ayidedela intombambi yesokeni ubhambathi mhlane yamagwala. Themba abantu baphila bakahle baphilile kulonyaka omusha sha unyaka we-2024 enyangeni kaJanuwari. Sithemba ukuthi abantu ba right bonke kuhamba kahle. Ningi izinto ezenzekile onyakeni ophelile kodwa ke sahlala sathemba nakulokhu sibuyile futhi. Uyazi ke masasifikile akukho kunye sohla ubudlu bekhasini sokubhekela izinto engaqaqa umqondo zixukuza ugebhezi ukwazi ukufunda kabanzi ngesintu nangabantu abalapha ngemithi yesintu. Izimpande Zama-Africa igama lohlelo. Sibingelela udokotela wethu esihamba naye namhlanje. Dokotela, sawubona. Bingelele msakazi. Bingelele nababukeli beBlaqlife TV. Yes. Ma singakuthatha nje sikwethule kubabukeli bethu beBlaqlife TV since bengakwazi beqala nanokubona ungathi udokotela ubani uvelaphi kanjani? Msakazi. Udokotela Mkhulu Gasa lo. Usuke entabeni zaseHighflat eXhobo. Yeah. Ngidabuka khona nje ngokudabuka ngisebenze kakhulu eXhobo, ngisebenzele eXhobo kakhulu ngesimo ke sokuthi ke abantu ngibona ukuthi ikude mabeya le Highflat bebekhala abantu abasuka endaweni ezahlukahlukene ezikude. Ngase ngidecide ukuthi ngibuye ngize ngapha eThekwini. Ngisebenzele khona la eMangosuthu Highway. Okay. Udokotela mhlambe manga sithatha sibeke futhi okunye ngawe nje ngomsebenzi wakho ukuthi uqalapha umsebenzi wakho uqale kanjani uze wafika lapha nje uqhamuka kuphi zithini izinto owahlangabezana nazo ezihibe endleleni njengoba ababukeli bethu bebhekile nje befuna ukwazi ngawo. Hey msakazi. Ngingathi uqala kwami nje ukusebenza. Ukusebenza ngiqala ngingena nje emnyangeni ngena kulomsebenzi. Ngiqale ngihamba nomkhulu. Okay. Ngihambe kakhulu nomkhulu bayamaza abaningi abaseHighflat benekhemesi lapha eHighflat. Kusebenze kakhulu ke naye sigaya naye besike sivuke ngo4 ekseni uthothi siyaphansi emahlathini. Bayazi abantu abaningi abaseHighflat kuthiwa isehlanzeni. Ubedume kakhulu nje kuthiwa baba uGasa. Lona khehla ke kuyilona ke elangipheka kakhulu ngomuthi. Ngawazi nje umuthi ngakwazi nokugangisa nanokuthi umuntu osuke efike nenkinga ukuthi usizakalaphi phela umuntu ukuthi afika asho inkinga yakhe lesuke ezengayo. Ngenye indlela wawuhla kanguhla. Okay. Shuthi lento ithema iphakama yasiphakama ngase ngiyabona nami ukuthi hayi sengakwazi ukuyimela ngoba lathi ikhehla mangabe selivakashela kwelamathonga. Ngase ngiyabona ukuthi hayi bayakhala abantu mabefika bathi ngoba vele bengikwazi umuthi ngihamba naye yini ngingathathi ngiqhubeke ngithathe nomsebenzi. Ngibe sengiqhubeka ngithatha lapho ke ngaqhubeka ngabasiza abantu baqhubeka babonga futhi ngibasiza kakhulu yabo. Njoba ubona nje umsakazi lobo ungena nje la abantu nje banifika nje kuyaphithizela abaphuma bangena naba nabafana bayaqhula ngani. Umuthi nje mina futhi into engiyiqhula umsakazi ayikho enye into engiyaziyo. Yezwakala. Alright, babukele emakhaya ukuthi mhlawumbe usanda ngena endlini uyayibuza uyayiphendula ukuthi sikhuluma ngane sidinga udaba lomelaphi wethu wendabuko esinaye namhlanje ezozazisa ezizwethula nokuveza ke umsebenzi wakhe nawo aseshilo ke nokho ukuthi ukufunda okuningi kumkhulu ikhehla ehamba nalo uhlaka lwalo wabe esebambe into eningi kulona. Asiye ke mkhulu usibuze ke ngomsebenzi wakho la esigodlweni sakho owenzayo wena qobo ongathi maxoxela abantu emakhaya uthi la entombeni yakho ugadle ngawo. Hey khehla abantu balithola usizo kakhulu la. Induku la engime ngaze ngigadla ngazo nje induku yokugeza kakhulu. Okay. Induku yokugeza ephakamisa abantu kakhulu yabo. Le nduku le ifaka umhlume kaNhloyile. Abanye bathi igibela njinje umuthi wangaphandle loyo. Okay. Uthathwa nje emazweni angaphandle yabo. Umuthi okuwona ophakamisa abantu kakhulu noma ngabe kuthiwa into zakho zibopheke kanjani zavalwa ufaka umhlonishwa kwaze ufakwe ilokhuzana ingoba makhosi kwaze ufaka onhlanhleni ngoba kumele uhlezi usenhlanhleni kwaze ufaka ivumbuka kusakaze ngazichaza zibeningi ivumbuka lenza ukuthi inhlanhla yakhe ivumbuke yabo ivumbuka ngachaza umsakazi ngathi asisabaningi bangachaza le nto engezila ngazo ziningi kakhulu kuzoba umsakazi umuthi engime ngawo umuntu ophethe ushukela. Okay. Noma ngabe kuthiwa usumbambe kanjani. Nangu umuthi umsakazi.
Oh yeah. Khuluma ngalo muthi lo. Okay. Lo muthi lo uyawuphuza, ashaya iglass ekseni, alinde mhlawumbe 5 minutes bese aqeda ashaya amanzi, iglass yamanzi. Yeah. Yabo. Mkhulu ngizwa ngayo umuntu mina. Umuthi wami ngogarantile mkhulu umuthi ukuthi ngulukhuza kakhulu, ugaya kakhulu mkhulu kuzoba umuthi wenyawo. Kunabantu lamsakazi uthothi umuntu ushawa inyawo, ziyashisa, uthothi zigwazi nalide ziyavuvukala. Yeah. Iyona into engayibheki futhi leyo umsakazi engiyilapha kakhulu. Yabo. Iyona into engiyilapha kakhulu. Kuzoba abafana bomoya umsakazi. Okay. Yabo. Masikhuluma ngalenduku sikhuluma ngabafana bomoya. La intombi uyayilanda, uyimemeza. Uyilanda ifike eqathatha. Yabo. Kuzoba abanye futhi abafana bomoya naba umsakazi bashiswa nempepho lapha. Ubashisa nempepho. Oh yeah. Nangabe ukhona umuntu futhi okweleta uyakwazi ukumemeza ngabo. Noma ngabe kuthiwa emsebenzini unenkinga uxoshi uyakwazi ukumemeza khona uthi hey nozibani bani ngithi njengamanje ngithi wozala usukushisa nempepho uthele kanje empepheni uthi ngithi nozibani bani ngithi wozala mlandeni bafana bomoya nimlethe la. Mhlawumbe mkhulu unganqamulo lemi ngifuna ukuthola la ngoba sesisebenza kakhulu nabantu abaningi abantu bekhala emakhaya ukuthi izinto eziningi zabalaphi bendabuko ifike ephambana nemisamo yabo namadlo zabo nezinye zezinto ezithinta amakhaya abakuwona. Kule zinduku zakho nazo akukho nokuphambana nemisamo yabantu ogcina sekuxabanisa abantu nezinto. Hayi mkhulu uma uthola ekhaya ngendlela ogaywa ngayo mkhulu kugaya ngaqede ngawo ngathi ngawufebisa abo umuthi ukuthi ngulayine ngento eziningi khona nomadlozana kube khona umoya wezwe kube khona ungibonisa ngenzela ukuthi kube khona isivumelwano yabo. Yabo yinduku lezo engazi ukuthi ngigarante ngazo lezo ukuthi mangabe ukuthi siyamlanda umuntu kube khona iletha yabo. Yinduku engathi umsakazi mangathi ngazibala zibe ningi yabo uma buye donseka esihudu yabo. Lapha intombi emsakazi ayidabule mengabe ukuthi benginomlungu okuhlupha emsebenzini ayimsakazayo ubuye sekubiza ngoba sathi yakuphakamisa bese yakhanyisa bese yakuveza phakathi kwabantu la ube soyaqama yabo ngoba abantu inkinga ezibashayo ziningi emsebenzini uthola ukuthi akaboni yena ukuthi unenkinga ezithize ezimbambile. Yeah. Mhlawumbe ke masiza kulo uke wakhuluma ngoshukela okuyizifo esike sizwe nabesilungu bethi baye lapha mhlawumbe uthothi umuntu udla amaphilisi eze la kuwena dokotela ezofuna lo muthi othi ulapha ushukela nokunye awushayisane nale mithi yasentshonalanga mangabe sefike la kwenze kanjani lapha? Msakazi le mithi le ngendlela engiyilayine ngawo ke ngithi awuyishaya isonto elilodwa u3 days mase uyahamba uyocheck yabo ucheck ushukela. Msakazi ngiyakutshela bawufike bakutshele enye into dokotela ngoba ushukela uyinkinga ngento eyodwa yabo uyinkinga ngoba mawukubambe ngempela kwanduka ibesaphakama ngendlela yabo. Yeah. Ayibesaphakama ngendlela kunenye ke futhi enye induku umsakazi ukuchaza ngidlulele ekuyiyona esilokhuza la lenduku sinayi ihamba kakhulu nje uyibona ingaka nje ayihlali yabo. Le nduku le umvusankonzo uyakhothwa msakazi. Uyakhothwa u50 rand. Into edala ukuthi u50 rand la engeza khona abantu ngoba nengathola into eyisimanga ngathi ngiyafika lo muthi ugcwele khona ngathi asikho isidingo sokuthi ngiwubize yabo ngoba into eshibhile uyakhotha nje mase uyalinda isikhashana uzozwa ngeke kuphele noma lokhu u20 minutes namanje umsakazi ngakukhothisa ungathi uhambe itende ngabe selimile impela uyakhotha nje kuphela ukuthi yabo awungathi uhamba umsakazi ngugarantile kuzoba khona umuthi womhlume emsakazi. Umunye umuthi futhi oyinkinga loyo. Mhlawumbe ake sichaze lababukeli mhlawumbe omunye akazi ukuthi umhlume yini ngani mhlawumbe into emphethe ukuthi igama ngalazi yini umhlume. Umhlume emsakazi yilento ukuthi umuntu ashawe kuze kuyophuma ngaphansi ezwe into ishisa la kuze kuyophuma ngaphansi kuba amaphansi. Amaphansi. Uthole noma ese-toilet uyakanzima usephume inyama. Lo muthi uyawuthatha lo uphuza. Yabo. Kana kathi uphuza u2 days. Uthi uyezwa ngosuku lo 2 days ukuthi hayi umehluko ukhona. Uthi noma etoilet usuye toilet usuyazi usu-right usubuyela kuzona zonke izinto ezibabayo kube khona induku futhi engiyiphethe emsakazi yama-alsa. Yabo. Yama-alsa uyayipheka uyayilokhuza msakazi uyifaka uyisokha ngamanzi ashisayo mase uqeda ushaya iglass ekseni ushaya iglass ntambama ubuyela kuzona zonke izinto umsakazi awuyibilisi uyayisokha yona ngoba ngenzela umsoco ngenzela ukuthi umsoco wawungene wonke uyisokhe kuwona lamanzi ashisayo mase uyibeka ngo2 litha ulokhu ushaya yabo ngalolo suku lokuqala oshaye ngalo
uzozwa la ngaphakathi ukuthi hayi yonke into yahleleka. Ngahleleke. Ngakusasa kanjalo uzothi kuphela isonto bese ubuyela kuzona zonke izinto ezibabayo. Uthi noma umuntu oshayayo ukwazi ukuthi uyekuzijabulisa njengalabo bonke abantu. Ngoba phela msazi esikufihle lokho. Abantu bayashaya abanye. Ngendlela ehlukene. Alright, asibonga kakhulu Sithemba ukuthi nabantu bukele emakhaya beBlaqlife TV bathokozile bayezwa ukuthi udokotela baphatheleni imuphi umsebenzi agabe ngawo la endombeni yakhe. Mhlawumbe lakho lokugcina dokotela bese usinikeza nenamba abantu abangakuthola kuyona mabefuna ukuza la endombeni yakho. Hayi lami lokugcina bengathi umsakazi abantu banenkinga kakhulu yabo. Abasizakali yabo kwezinye indawo. Kodwa mina ngithi ngizobathembisa namhlanje ukuthi hayi usizo lukhona yabo. Nokade sedikubele sethi hayi sekushuthi ngophila ngamaphilisi impilo yami yonke. Ngithi mina la usizo uyofika phile nje ubona abantu bengena bephuma. Ziningi izinto ezikhona ngingazona le nduku kuphela ezikhona. Kunenye induku umsakazi engagarantela ngayo abantu besifazane. Icatshwala ngaphambili ifaka umnandi noveshe nencamashela engazibala zibeningi. Indoda yakhala umsakazi dedela imali yazofakwa nekhanda lesikhove yafakwa nalembali le yase ethebusika masiqhakazi bemhlophe yabo masiqeda ibuye yavala ekseni. Enzelani ukuthi umsakazi indlela esilayina ngayo ukuthi lithi lishona ilanga ngo6 ntambama noma ngabe kuthiwa indoda besicabangela ukuthi hayi ngolala kabani ngale kathi izikhova siyavuka yabo ibe sehlezi icabanga ubusuku nemini ikhali kubambe dedela imali ngendlela eyisimanga igcine sekwazi ukuthi nawe uthengelwe izinto njengabantu bonke yabo. Inombolo yocinga bakuthola yona ke ba? It's 081 081 45 78 132 seyiphinde 081 45 78 132 yona number eWhatsApp efonelekayo. Yona number eWhatsApp efonelekayo. Okay, ikhathi osebenza ngazo mhlawumbe uqala ngasikhathi sini ugcina ngasikhathi sini izinsuku? Khehla kuhlezi kusile la. Hayi hlezi kusile yabo hlezi kusile abantu nje njengoba ubona befika khona kade befika ebusuku siyabona kuyaphithizela egceke kuzukusa ngeke batholela indawo zokulala bakwazi ukuthi balale baphumule mase ngiyavuka ekseni ngiyabasebenza mekuthi ufika ebusuku ngaloso sikhathi ufuna ukushesha aphindele emuva ngimsebenza ngaloso sikhathi futhi ebusuku abuyele emuva ngoba wona phela umsebenzi engisebenzayo ukusebenza ngabantu yona into engiyaziyo phela ayikho. Sibonga kakhulu Dodwa. Msakazi ngibonga. Babukele emakhaya Sithemba ukuthi nithokozeleke uhlelo lethu namhlanje la ohlelweni Izimpande Zama-Africa. Mabona kude wakho iBlaqlife TV sikhondla somsakazo osoqhubha isikhathi ukwethulela inhlelo ezihlabahlosile. Phinde uqhubeke uhlale nathi uNkulunkulu abe uNkulunkulu siba abantu kuye. Nisale kahle.